zaza kulenda wo ngintshele nansi indaba wezintombi zakulenda wo kanilalele nansi igama ubani ubhuti Angunda igama. bani Nda. Nda. Alright, yini mfethu ofisa ukuyibuza noma o-curious nje ngayo ngobunyanga? Futhi ngifuna ukwazi ukuhlukana ngawo ukuthwala. Oh, okay. Ukuthwala akunayo inamba ukuthi mhlawumbe singathi kuyishumi noma ku11 noma ku12. Kuneyinhlobo eziningi zokwethwala. Kodwa esingakubalula ukuthi ukwethwala kwehlukene ngezigaba. Kunesigaba esingayona ingozi, kunesigaba esimedium okusho ukuthi 50-50 uthwele kodwa futhi isithwalo sakhona asinabo ubungozi ukuthi singabulala umuntu. Kube khona isithwalo ukuthi uma usithathile vele ususayina icontract ukuthi wena ukuphuma lapho usuyophuma ngebhokisi. Khona mhlawumbe okunye mhlawumbe ungakhona mhlawumbe usinabele mhlawumbe ngazo mhlawumbe lezo ithwalo lezo njengokuthi njengalesi suku medium uthi asinabungozi sikanjani bese mhlawumbe singenabungozi ngoba kujwayele ukuthi zonke izithwalo ngendlela esijwayele ngayo asazi kodwa ngendlela esijwayele ukuzwa ngayo kujwayele ukuthi sinobungozi. Okay, so ngizoqala nje phezulu. Kunesithwalo ese-contract ukuthi unikela ngomphefumulo wakho. Uma usithathile wena uma uhambe emhlabeni awusayi kwelamathongo, awusayi kubantu bakini. Nawe usuzobuya usebenzele loyo muntu loyo ozobuya azothatha leso sethwalo. Wena ngokomoya ususebenzela loyo muntu uyahamba uyomlandela imali umenzela konke akufunayo. Naye mase kufika esakhe isikhathi. Naye kanjalo uyayithola. So leso ke yisi isigaba sokugcina ukuthi usuke ukalelwe iminyaka ukuthi u5 years noma u10 years. Uma kodwa uyilandele yonke imigomo abakunikeze yona inyanga yakho mayithe u1 no2 ungawenzi. Mawenzile ke usuzoba nenkinga. Kube sekuba khona ke isethwalo leso uthola ukuthi siqondene nawe kuphela, siqondene nomndeni. Uyabo? Bese kube khona ke esokuthi uma usithathile kufanele kuhamba abantu basemndenini. Uyabo? Ngasonke isikhathi amandla akho umeshona phansi kufanele kuhamba umuntu. Usuke usuyalelwe ke wena ukuthi yini ekufuze uyenze. Uma ubona amandla eshona phansi wenze lokho ngoba uma ungakwenzi kuhamba wena. Bese kuzoba khona ke isethwalo engicabanga ukuthi sijwayeleke kakhulu. La kusetshenziswa khona imbuzi, isilwane mhlawumbe kusetshenziswa imbuzi, kusetshenziswe noma imvu. Inqunyelwe pheke ekhanda lakho, ukukhishwa umphefumulo wayo usebenza ngawo. Uthola ukuthi akufuneki omndeni umuntu, mhlawumbe kufuneka umuntu nje. Sizokhuluma nje lokho. Ngoba uma ufika enyangeni yakutshela inyanga uthi hayi ngitholela u1 no2 no3 muthi uyabuka kufuneka izinto ezomuntu. Hayi noma yimuphi futhi othile sekufanele uhambe uyozingela uthole lokho. So asijwayelekile kakhulu ngoba sinobungozi obufana nalobo ukuthi awuyimisela ukuthi ungathatha umphefumulo womuntu into efana naleyo. So bakhona abakwenzayo ebunyangeni khona bangakwenzi. Kukhona ke into eyisethwalo ukuthi kusetshenziswa imithi enamandla, imithi ekwazi ukuthi uma ufakile egazini imali ivumelane nawe konke la ufika khona izinto zakho ziyenzeka ziyavuleka. Mawukuthi uapply amathenda kuyenzeka, ma uvula isitolo sakho siyasebenza. Abukho kubungozi lapho. Kusuke kuhlanganiswe amakhambi kwase kuvuswa owakini umuntu ongasekho kwabuye nokumelayo kodwa ivuswa ngendlela eright ngoba kukhona ukuthi futhi uhambe nje uyothatha ithongo akulimazi lokho kodwa kwenza abakini bahlupheke kodwa wena usebenza ngalo ithongo. So abukho ubungozi lapho. Sekusekuthenini wena kufanele ukuthi manje ubhekelele umndeni wenze sure ukuthi bami kahle. Hayi ngiyakuzwa uzwa ke aba yebo futhi yebo. Uma uthwele ngalesithwalo lesi mhlambe esinobungozi wenze imali usaphila, uma uhamba emhlabeni imali bavumelekile ukuthi bayisebenzise laba basela aba affecting ndawo bona
lalela-ke leya mali angithi nama-fingerprint aloya moya osebenza ngawo wena vele kuzodleka ngoba ayisekho phela leya nto awusekho wena mnikazi wayo abatholi futhi bona bayeluza nabo abatholi lutho abakhona ukuyisebenzisa akuvele phela kunyamalala kodwa kuyadleka konke kancane kuze kuphele ngoba phela umnikazi wakhe akasekho naloya muntu uyazi ukuthi lezi zinto ezakhe. Okunye-ke ngifisa ukwazi ngabe khona mhlampe iy'nyanga ey'thwele ngabe khona mhlampe inyanga ey'thwele ukuthi zisebenze mhlampe ngokuthwala mhlampe kuyenzeka ukuthi awudalele ukuthi ube inyanga kodwa ngokuthi into oyithandayo uyangezi kuyenzeka mhlampe lokho ukuthi ukuthwalele umnyanga ngoba sekukuningi sekunenyanga ey'ningi kakhulu ezweni ezinye futhi izinto ey'mangazayo futhi mfowethu into efana naleyo ikhona iyaphila ngicabanga ukuthi nani niyayibuka iyenzeka ku-social media kakhulu kanti thina masikhula sasazi ukuthi vele umuntu oyinyanga umthola endaweni ukuthi kodwa-ke into efana naleyo ikhona iyaphila futhi esikhathini esiningi kakhulu umuntu ofana naloyo ingakho umthola ukuthi uceba kakhulu yezwa leyo nto ngoba vele isivumelano kwakuwukuthi uma esebenza lapha kufanele ukuthi noma eyibiza izinto zakhe izibiza imali enkulu futhi anincengwa uyisukela wena uhambe kuyena ngoba ulandwa yilezi zinto zakhe into enjalo mfowethu ikhona inyanga futhi seziningi kakhulu eyithwalele ubunyanga ngoba uyakwazi ukuthi uhambe uye eMozambique noma uye eNigeria uyolanda igubhu ulaphe ngaso nje kuphela isigubhu ungasathintanga amakhambi ngoba le yanto utshena yona ukuthi ngicela ungenzele u1 no2 no3 lo muntu ufuna ukuthi kwenzeke lokho. Hayi cha ngineliseke hayi ufethu akanawo umbuzo great hayi siyabonga kakhulu bafowethu nilandele i-channel uDr Lucifer Anele Mthembu thokoza.